Si-right siyancenga sothini. Hey, ya, Toto bani bafethu? Hayi-ke siyabona-ke last season. Nabonani? Yena phela inhlokomo on social media. Yabo ma. Ethini? Akazi. Alikho igama engingabizwanga ngalo emhlabeni. Akazi. La. I-social Oh, media shame. iziningi izitapunele ngami. Nkosi yami. Ngifika. Welcome. Hi, shame. You guys are mean. People are mean, shame. Yeah, it's a lot, hey? Hayi. Uma kwi-social media. Ayazi the problem. Ungadideka, ungagcina usuyibuza uthi hayibo. Ngempela abantu basho mina. We are only humans, guys. Sinemizwa nathi. Siyazwela. Yeah. Be kind. Angikho ku-social media futhi angikuceli ngesizathu ngoba mina ngeke ngikwazi ukungaphenduli inkinga yami leyo. Ngingaqala ngaphenduli. Uma sengizwe ukuthi yabona-ke lo usengijwayela kabi lokho ku-over bese ngiyamcela bese vele sekuba yinkinga so ngoba ngiyazazi ukuziphumela. Hayi. Umuntu akangihlokoloze kodwa hayi. Angisiyena umngane we-social media. Bayasuzela bona, unukele bona umsuzo wabo uphelele kubona futhi. Akuthi nyaka ndawo. Ey'nsukwini ey'dlule. Ngahlangana nobaba kaMethi. Bese ixoxela nje. But i-highlight yengxoxo-ke. Ngathi phela msingithi, hawu phela ungihlebele empeni masixoxe ukuthi. Ubaba uMdunge bazobuya nini. Wathi umuntu one-right ukuthi ambuze ukuthi uphinda nini ekhaya wena so. Awu madoda, hawelikhulu. Ngiyakutshela uzolibele nje. Cabanga ukuthi mhlambe wayengenayo impendulo eqondile ngaleso sikhathi. So wayesezama nje ukumhlehlisa ngoba ngempela hayi angazi ngihlanganaphi. Kusho ukuthi nje oko nje ngangihlezi ngiyihawu into engiyibonayo. So nje hayi. Ngiyakuzwa. Beyikhona into yokuthi uthi uzoma kancane into yamalobolo qale izinto zibe right emshadweni wakhe. Akaze nje nasemandulo ngizwe mina kuthiwa amalobolo ayaphozwa guys ungafa. Ngizobe ngiqala ukuzwa ngayo. Kona uqala into kanjalo shame. Kodwa angazi ukuthi iphelele phi, angazi ukuthi umi kuphi nayo even ngimanje. So anginazi impendulo. Mhlambe kusaphithisa. I don't know ukuthi why maybe usazongitshela usazongitshela yabo ukuthi yindaba ethi kusazophozwa in ngeke ngizwe ngaye. Mina ngokubona kwami into angasuyenze okwamanje ukuthi uconcentrate kuMel akhule kahle nawe enjoy uthando lwenu. And that's actually what I'm doing because anje ngeke ngiyexaka ukuthi abantu wara mina ngifocuse kumuntu wami nokuthi umuntu wami uthini nini abanye ukuthi nithini ayi okwini. Ungabe wena umlidayo entweni zemshado nani ngoba manje uzobe sengathi usujahe kuba semagcekeni akamseleku noma ngini angaboni ngathi wena manje omphushayo.